Ungabe usalala, geza, gcoba, gqoka, ngiyaphuthuma, ngiyakuthuma, ngimdala, imini umzali. Uma ufika lapho engikuthume khona unganaki ukuthi ngithume ngakunikanga imali. Ngoba kubasebenzelanga abanye abazali ababethuma izingane zabo kule ndawo kodwa phambili bebegquba imali. Ngifuna ukukuthuma ukuthi uyongithengela izikhali. Ayizembubhiso kodwa empilweni yakho zizoba izibusiso ngoba zizoba usizo. Ngakho hlonipha uyihlo neyokusuku zakho zizokwandiswa. Mntanami, ngiyavuma kude lapho engikuthuma khona and kungenzeka ukuthi ngokuba kuthuma manje ekuseni uzubuye ntambama nelanga seliyoshona and kungenzeka ukuthi khona ufice khona izikhokho zakhona, wena ungalaleli bona. Uma wenze kahle, ngiyakuthembisa uyayoba nanoma yini ofuna ukuba iyona. Ngifuna ungiyelele esikoleni, uzofica omunye umuntu okubathi uthisha efundisa othi akabe ngangami noma ungambona engenasithunzi kunami, kodwa kuyokusiza ukumhlonipha nokumazisa ngoba lo muntu uphethe ulwazi oluqukethe ikusasa lakho lonke. Umvumele uma ekusiza, akadingiki izinto eziningi lo muntu ngoba khona afika akutshele khona bese ecela wena ukuthi umtshele khona lokhu akutshele khona, bese umtshela khona ngendlela ekuyiyona yona, bese kubhalela ipheshana lokudlula uye phambili ngoba ushaye khona. Uyodlula-ke nalelo pheshana, uyoze ufike lapho uthanda khona. Mntanami, ngiyavuma kude lapho ekuthuma khona and kungenzeka ukuthi ngoba kuthuma manje ekuseni uze ubuye ntambama nelanga seliyoshona and kungenzeka ukuthi khona ufice khona izigogo zakhona, wena ungalaleli bona. Uma wenze kahle, ngiyakuthembisa uyayoba nanoma yini ofuna ukuba iyona. Uqoqe lawo maphepha abhala ukuthi uphumelele, uze uphumelele ngephepha lakho lempumelelo. Uyohlala nomntakabani bengazelele imali nempilo engcono, kuyobe sekubanga wena kungasenandaba ukuthi wena usukhathele. Unganaki ukuthi ngikutshelela amazwi ngoba bengiswele. Ngiyakuthuma ukuthi uphokophele sewuphumelele. Mntanami, ngiyavuma kude lapho engikuthuma khona and kungenzeka ukuthi kuba kuthuma manje ekuseni uze ubuye ntambama nelanga seliyoshona and kungenzeka ukuthi khona ufice khona izikhokho zakhona, kodwa uma wenze kahle, ngiyakuthembisa uyayoba nanoma yini ofuna ukuba iyona. Siyabonga, Mpungose.